Thokozani, guys. This is Gogo Skhotheni. Dr. Skhotheni. Yo, mbuya ngikhohlwa. Insizwa yakadlamini. Awuthike ngikhulume nawe ke wena ohleli phansi. Uyeke lo dokotela uSkhotheni insizwa yakashanga. Uhleleleni lapha esofeni. Kunini uhleli namhlanje imini yonke? Wenzeni namhlanje? Into yenzile. Into ehlanganisile. Ya awusebenzi. Uhleleleni. Ulinde nesofeni. Ubuke bani? Isofa selizele nembobo. Awusebenzi, excuse leyo. Uyabona ukuthi umsebenzi ayikho. Kwalaba bebasebenza balahlekelwe imisebenzi. Uhleleleni lapho. Suka lapho kulele sofa. Dala uhleli imini yonke. Suka kuloyo mbhede. Dala uhleli imini yonke. Hamba phanda. Okay, hamba uthengisa ama fruits. Alright, hamba uthengisa ama veg. Ya wena bona vision. Ya wena bona ama goals. Ya wena bona izinto ofuna ukuzenza. Kodwa ngoba uyabona ukuthi akufezeki ngendlela ekungeyakho. So uhleleleni. Ufuthile namhlanje? Do. Uphahlile? Do. Ukapile? Do. Uthembeni? Ulindeni? Ulinde bani azokubiza ukuthi uhambe uyofuna umsebenzi? Ulinde bani azokubiza ukuthi nayi imali? Ulinde bani azothi nayi profit hamba uqala umsebenzi? Kahle ukusicaka wena. Shaya ngedolo phansi. Shisa impepho. Muqeda ukuyishisa. Hamba, phuma, phanda, phahla. Wena uyaphahla lapha ekhoneni emsamo maqeda futhi uhlala esofeni. Kuyenzakalani ngawe? Ngikhuluma nawe. Impilo inzima. Uyabona ukuthi uyazama ukufuna umsebenzi kodwa akuhlangani. Manje uhleleleni. Yakuhlangana ngisho bona ukuthi umsebenzi awutholi. Manje kwenzakaleni ke? Uzolinda until nini? Ulinda uJesu. Ulindi Josi kunini abuye? Ngisho ngibona ukuthi akabuye. Makabuza okunikani ngoba uyakubuya uthatha abantu bakhushiya ababheda emhlabeni wabo. Sukuma. Suka kulo mbhede. Qala iprofit ngaleyo 10 rand. Thekisa ama sweet if you have to. Kokhona ilimi esikolweni safunda ema high school bathengisa ama sweet, bathengisa ama chips, bathengisa amazimba. But bebayibona iprofit. Lo muntu omela lapha estadini uthengisa ama fruits ekubanda kangaka. Uyayenza imali. Vuka uphande. Yabona umuntu olandela mina on my Facebook page akatelelwa ngenhlupheko. Sebenzi nomuntu mina ukukholela enhluphekweni. Nanhlupheko la. La kule page le mangabe wena ucabanga ukuthi udalelwe inhlupheko, phuma. Ngoba faith yakho iless. Phakama sukuma lapho. Depressed for ini? Depressed for what? For who? Suka kuloyo mbhede. Make sure ukuthi wenza something every day. Abantu abanemali abahlali phansi. Abanganamali bahleli phansi. Sihleleleni phansi. Ngoba sinamali kanti asifuni asilandele. Noma bangathi uyislima ubhizi ulandela abantu abanemali emove. Ku right. Balandele. Ngoba wena uyazi ukuthi ufunani kusasa. Suka kulo mbhede. Suka kulele sofa. Wenzeni namhlanje? Ngiyakubuza. Awuzibuza ubuka esipilini sukuma manje sukuma. Yekela iTV. Phuma eTV. Phuma eTV. Yekela iTV. Labantu ababhiza abadlala eTV abakwazi wena. Wena ukuze babe nemali kumele babukele uwe. Bayilento abayiyo because of you. Sukuma lapho phansi. Take isi table in. I-table charm in if you have to. Take isi herbal life if you have to. Take some scoppers if you have to. Heka mhlaba la. Uyazi soft life? Soft life akuseya wonke umuntu. Yalo osukumayo. Bantu aba rich akuseya wonke umuntu othwele. Problem yethu sazi legama elithi
uthwele bese sibona ngathi wonke umuntu uthwele. Akusiwo wonke umuntu uthwele. Nalo uthwele udla ithukuthuku zamandla akhe zokuthi uthatha imali yakhe yokugcina uhamba enyangeni wayothwala ungena lapho wena. Ngoba wena unayo imali yokuthwala iyeke uyiyekela abantu abayikhonayo usukume. Lizoshisa ikhandlela azokuzwa amadlozi bazokuza emsamo izophakama impepho bese wenzani uyolala sukuma uhamba uyozibuka esipilini uzibuza ukuthi kahle kahle wena wenzeni namhlanje into ezoyenza ukuthi ikufakele imali. Nangabe ubhizi nama-assignment ufundile namhlanje. Nangabe wena usitshela ukuthi usebenzela ukuyoshada wenzeni ukuze uzibone ushadile ngoba umshado noma ngabe kuyisibusiso kodwa isibusiso emele usihlangabeze. Angibuza ukuthi kanjani. Sukuma. Ngaphandle kwamadoda kodwa nawe nje udinga injabulo. Ave kunyanyisa ukungasebenzi. Ave kudina ukuvuka ekseni ungazi ukuthi kumele wenzini. Ave kudina ukuvuka ekseni ubuka abantu bangena bayaphuma. Ave kudina ungakhona ukuthi ube nomlomo but mawuthi uyakhuluma kumele ubala amagama akho ngoba unganamali. Hayibo. Phela thina singanamali kumele sibala amagama ethu. Ngoba waqala wakhuluma into unganamali awulalelwa. Awulalelwa ukhuluma umbhedo kukayi2. Mawungalalelwa ukhuluma umbhedo. Kahle. Ingani manje ukwazile ukungilalela ku live wenzeni? Awuqala namuhla musho ukungibukela. Awuqala namuhla ukungibukela. Bantu abalandela mina bamelanga nje bahlupheke. Sengikhulume kwanele. Wonke ama teachings amele ngabakuthatha kubeka somewhere. Usalalela mina but ulala every day uvuka ekseni awenzi lex 7 days a week ulele. Awukaphucuki ngalutho but ubhizi uthi uyangilandela Gogo Skhotheni this Gogo Skhotheni that uthulalela wonke ama live wami. Kodwa kuhlangani hayi khona kushaya amanzi. Akumelanga kungahlangani ulandela le page. Yeka abakhuluma nonsense. Buka abakhuluma into ezipositive. Uma ulandela abakhuluma nonsense uzoba inonsense. Uma ulandela abakhuluma into ezipositive uzoshona kuma inbox mangabe uGogo Skhotheni akakuphendula ubabuza ukuthi ugogo uthe siyenzeni la. Khona abantu abasebenzayo ngoba bangathandi. But ilokuthi abafuni ukuhlala banganamali. Sibuke esipilini. Uzibuza ukuthi namhlanje ngenzeni. You owe it to yourself to be happy in life. Your husband does not owe you anything. Your parents do not owe you anything. You owe it to yourself to wear that Versace. You owe it to yourself to wear that Gucci. You owe it to yourself to drive a nice car. You owe it to yourself to own your mansion. Hayibo, lezi zinto azidelelwa ngabantu enibabuka ngaphandle. Phuquka. Kanti enhleki idatha uthengelani ulalele mina kanti awufuna ukuphuquka. Mangaba ufutha ugapi ngikhuluma nawe ke mzalwane. Wenzeni namhlanje? Zoshaya ngedolobha nsi bese uthandaze kuJehova ngakade bese ubuyela empedeni. Bese hayi. Bu, thengisa amagunya if you have to. Kuyabanda manje winter. Mina I would not mind going erenkini ngothengisa iwasho zami. I would not mind going erenkini ngothengisa insipho zami. I would not mind going ngiyogida erenkini ukhombisa abantu ukuthi nginyanga. Nyangilalele wena ongathwasanga uzongitshela ukuthi inyanga zanamhlanje ziya advertise kuma Facebook. Inyanga zanamhlanje ayangilalele wena. I do what I know it's best for me. Hamba erenkini uyothengisa amagwinya. Hamba erenkini uyothengisa itiye. Hamba wherever la ubona khona ukuthi kune company abantu bangena bayaphuma uyothengisa itiye ekseni. Every day in a company, there's someone who is late that couldn't even eat breakfast. Fika uthola wena netiye uyagenzela fast. Landela uGogo Skhotheni bese uzongitshela ukuthi wena impilo akakatshintshi. Shoot ngiyadlala musmini. Shoot ngiyaganga. Ngizokutshela yena vuka ugeze noma ungazi ukuthi uyapi. Sokudelela lo mfana vele. Ngobuhleli uyazi ukuthi mina into yami ngishiye lapha ayifuni ukuphuquka. Bese makaqala ajola namantombazana afaka ama-eyebrow agqoka i-makeup enzani bese ucabanga ukuthi uyakushiya nibuye ekudeni
Nibuye kudeni trip iphelile because you are sitting on your brains. Hlupheka kanjani unamehlo ubona? Hlupheka kanjani uzinezandla unengqondo? Lento le powerful le idlula nomnikazi owayidala. Le siyinkinga kulomuntu owasidala. Ngenxa yokuthi wasinika ingqondo kanti uzosibona ukuthi la ngathi singaphezulu kwakhe manje ngoba sicabanga izinto ebekumele ngaba sizicabanga. Thatha lokho. Take this in your hands. Do something. Vula la. Thatha inyawo zakho zinyathele la mele zinyathele khona. Hebo. Sukungidaka mina. Think outside the box. All the time. Jala balungu this phuma apartheid yeke. Phuma into zasemhlabeni ziyeke. Because njalo if you fail in life uzothi because if it was not because of apartheid, if it was not the government this, there are no jobs. Njalo yohlezi ukhuluma into one eyayikhuluma 1992 nanamhlanje. Abanye yakhulunywa ungakazalwa nanamhlanje. You still want to say those things. So khuluma kuze kubeni. Just because your business is not selling, you want to stop. Market yourself until aba comments, abo Woolworths, they are big companies, but they still advertise themselves nationwide. Kuma TV, it's a national thing. Why Woolworths is an advertiser? Because sayazi Woolworths, but till today, Woolworths has advertised. Why Mills advertise? When advertiser guy want go to things sama cake. Kwa shayina singawathenganga awusawathengisa awusabheki awusayenzi catering ngoba you advertise yourself. Even if you are a billionaire, you never stop. I'll never stop advertising iwasho zam. I'll never stop. Whether when uzothi I'm a fake, I will never stop until something happens. Vuga. Haibo. Kanti angisho sithi phahla phusha pray. Phahla phusha. Yalizwe lekam phusha phuma phu. Do something. Dini wowe mina inhlupheko yakho. Sukuma lapho. Yokhala kuzekubeni mina ama-CV wami wabathathi. Hayibo, uyabona ukuthi ama-CV wabathathi mayenzani? Uyawufunda